Kwakukhona ukuganga. Kwakukhona ukuganga. Bakushintsha abanye besebenza ukuganga. Kodwa kwakukhona ukuganga. It was to revive the family system. Yabo. That is why ubungamngeni umfowenu ungaganiwe. Uganga wangena la ukuthi kusuka umuntu nje kade edlela abambe bevula. Awufutha lasemva. Awusengiyongena uganga. Ukuze uyongena umfowenu kufanele nawe ukhombise ubudoda uthi uyindoda nawe. Yabo. Bheka umuzi kamfowenu. Yabo. Ngoba kufanele kube khona indoda. Yebo. Singakangena entweni yesithembu lana. Ngoba nakhona bakunendlela okwenziwa ngayo. Sekuyagamba manje. Usukuzwa ku TV ukuzwa umuntu ethi ayisithembu sakusho iyobo. Yakazibolile. Athi isithembu hayi. Muzi wakhe isithembu uqala ube nonkosikazi oyedwa eqala uqina umuzi. Yebo. Asibe khona nesizathu ukuthatha isithembu. Yebo. I'm talking about family system in general. So there was a strong reason yokuthatha isithembu wawungavela nje. Uthi ngoba ushiswa yingane uhamba uthatha abantu besifazane uzobagcwalisa babo ushiswa yingane. Ngoba ahlale labanambe awunamali uzolambisela. Yebo. But into yayithi there must be a man, there must be a father. So ngithatha ukuthi mina i-fathers and sons izobuyisa leyo ukuthi amadoda wabuyela emakhaya, amadoda wakhimizi, amadoda wafunda ukuthi abe responsible ukuthi ngeke ngihambe ngizalisa la ngishiye ingane. Once decide ukuthi sengifuna ukwakha umuzi, angiwakha umuzi ngibe nomama wekhaya nezingane ngiyakha umuzi oqinile. Ngaleyo ndlela zizoncipha lenkinga eziningi ezinye ezokhuluma ngazo la esizibonayo emphakathini wethu. So sidinga obaba abazosukuma njengoba uSibelani basukuma. Madoda sisukume nathi emphakathini yethu emakhaya lasekhona. Sisukume simele izwe lethu, simele imindeni yethu, sisukume sakhe umphakathi. So ingane zabafana namhlanje silimana nje ngoba amadoda kukhona into ewalahlekela. So lokukholapsa kwe-family system okwenziwa ngesikhathi se-colonization sekhambe kwaze kwafika la sikhona namhlanje. Yabo, whereby we have families lapho na ubaba engekho unomama kuphela. Nomama expected to police abafana, which is an African. Yeah. An African. It is an African ukuthi ubesifazana kuze umfana. Ayoni uAfrika lonke. Sesenziwa isimo. Kodwa kwakufanele kube njalo. Yabo? Because there were roles for men and there were roles for women. So ubaba must groom the boy to be a man. Ukuthi amfundise ama roles okuba indoda, ukuthi uma uyindoda this is what you do. Efundiswa enye indoda. Umama afundisa intombazana. Yabo? That was the system. Africa, I would sustain our systems ayekhona, but aninyaza ama systems ethu. So thina aswa revive, akekho umuntu ozoqhamuka kwenye indawo bafowethu azolungisa lento. Ayilungiswe yithina. We are not incapable. We are not. We are capable of thinking, we are capable of planning, we are capable of establishing systems. Asingalindi ngoba lento ye-colonization yasifundisa into futhi ukuthi ngoba enye izinto eyasilimaza yona education. Ngicela ukuphinda futhi. Enye izinto yalimaza our African systems i-education. Unfortunately ngesayeka manje kulate. Afunda ngidodwa ufunda impela nje nama degree nama masters nama PhD
ayifundani ngoba sesilapha nje asekwazi ukuyishintsha yabo. But education was one of the doors yokufaka ama-ideas and systems of the colonizers. Yeah, because there had to be a door. So that is why basebenzisa inkolo ukufaka ama-ideas abo, basebenzisa ne-education. Yabo? Because once into wayibhala phansi wayifaka ku-education system isiyofunda eklasini, so therefore ifaka ama-ideas ekhanda lakho. Yabo? Noma kuthiwe wrong. Yeah, noma kuthiwe wrong. Kwi-education siyazifunda izinto ezi-wrong. Yeah, siyazifunda. Yabo? Kodwa wazifake through system education. Then again, sekugcina zingena ngempela thina. Yabo? Musa ningane efundayo nje ngokuzama ukuphikisa into eshiwo uthisha. Ubona ulwiswa ekhaya. Ngoba ini mishiwo uthisha esikoleni. Mibhalo encwadini i-right. It's not always correct. Yabo? But that is why i-education mhlawumbe sichaze lokhu, especially nabantu abasha. I-education is supposed to be a tool. Fanele ibe ithuluzi lokukusiza wena ukuthi ube independent, ukwazi ukuba nama-independent ideas. Yabo? But i-system iyakwazi ukufundisa ukuthi ungabi independent in thinking. Yabo? Ufundiswa yona i-system ye-education futhi. Ifundisa ungabi independent in thinking. That is why it's possible ukuthola uprofessor obroko ngenamali. Kuyenzeka through the education system. Yabo? Uphosele ukuthola uprofessor ocula ey'kweletini nakomashonisa. Yabo? Ufundile yinto kufanele ngabe khona ehlukile ngayo, but ayikho. Yabo? So kusho ukuthi ke asiyithathe education kodwa bese siyisebenzisa for our independent thinking ukuthi si-implement izinto esokwazi ukuthi siyisebenzise kusasa to shape the nation. Yabo? One of the things I majored in university is English literature. That is what I'm using to write the books, to help the nation. Yabo? So i-education yakho isebenzisa ukuthi ikwazi ukusiza umphakathi, ikwazi nawo ukuphakamisa, ikwazi ukusiza. Hayi ukuthi ikwenze education uhlule ukucabanga. Yabo? Ungathi usufundile, sifise ngathi akawufundanga. Ngoba nje imfundo yakho ayisizi, instead iyasilimaza. Now uyakulimaza. You can't think independently. Yabo? But angikusoli lokho ngoba ni kwakufakwa i-colonizer so that uzokwazi ukuthi uma usufundile noma ufundile kodwa futhi ube dependent on someone. So that is why sifike emsebenzini noma usebenza ungasebenza uzube na 65 uthi usuya retire, after retire uyohlala nempela ekhaya ujikelelana. I-education ifundisa lokho. In our family system, I guess we go to retirement. In our African system, beke phuma ikhehla, bikathanda kanje. Hamba nabafamily uzingela. Lihamba kanje. Ayikho retirement eAfrica. Yini le retirement? Yabo? So amanye amazwi you are being told ukuthi sesiqedile ukusebenzisa manje. Usenamandla manje. Hamba uhlale ekhaya sesifuna manje. No, that's what you're being told. What you tell them parts to a retirement. In retirement, in life, there's nothing called retirement in life. No? You are just changing roles. In actual fact, after retirement, you can even do bigger things. But you can't because the education system taught you to usuyophumula
Abuhlale nawo 3 million. Usuyophumula. Uthi uyafika ubheka no 3 million ngeke uphele nonyaka phela ngale. Yabona? Ayikho le mali. So ngisho ukuthi makuba nge-education angisho ukuthi asingafundi kodwa ngisho ukuthi don't depend on education. Yes. Yabo? Because that system was built ngendlela yokuthi ukwazi ukuya kwabasi. Yabo? Kanti thina eAfrica sinayo ibasi. Ma uyindoda odla umuzi wakho ufanele uwodle umuzi wakho ngisho usuhamba ugobile ngisho usugugile uwodle umuzi wakho. There's no time for retirement. Why am I saying these things? I'm saying these things because ngenzela ukuthi sikwazi to revive our African systems in the current context esikuyona njengamanje. Yabo? Singayilahli i-Africanism yethu in terms of systems. Right? Angidluleke. Inkulumo yami ngiqale ke ukuthi ngisho ibala ukuthi sithini ibala ngoba sifuna ukusolve inkinga. But ukuze solve inkinga kufanele sazi ukuthi umonakalo ungakanani. So ke usually makhuluma ngiqale kanjalo ukuthi siqale ngekubona ibala ukuthi sithini. Sikhuluma ngengane yomfana ikhuliswa ekhaya umama, ikhuliswa baba nokukhuliswa abazali. Sibona ukuthi isimo sithini eSouth Africa. Okokuqala nje uma sikhuluma ngemindeni nje eSouth Africa ibalo khombisa ukuthi imindeni esinayo eSouth Africa is about 20 million. Okay. No? So the family systems have changed. Kukhona ama women headed families, kukhona ama families whereby kunomama nobaba and other different kinds, but ama families in South Africa there are about 20 million akho mhlawumbe ke isibalo vele sizoya ngokunyuka. Then uma sibuka abafana nje eSouth Africa aba less than 18 years and below there are about 10 million. Right? So okay, senior responsibility man, they have about 10 million. So a problem yakho simelane should ufana uyibuke manje ukuthi uzoyithini abafana about 10 million. Zokuthumelela abantu. So 10 million abafana esibhekene eSouth Africa. Angikhulume ngabangenabo abafana nje. Yeah, but less than 18 years. So the program le kufanele ibe ne budget about 10 million. Manje madoda kufanele sebenze sixhase le program. Noma 220 rand uphose nje. Webo lo 250 rand uphose ngoba kunabafana about 10 million abalinde le program. Okufanele siyobafundisa, siyobadodisa. Bese ke kulo 20 million ama families. Ingane ziwu-31% ehlala nabazali bobabili. 81%. Lokho kusho ukuthi ingane eziwu-3 kweziwu-10 ziwu-3 kuphela ehlala nabazali bobabili. Sincane kakhulu leso sibalo. Not even 50%. 31%. So lokho kukhomisa khona ukuthi kunesimo esinzima esibhekene naso. Esingasiboni kodwa ngoba lezi engisho asiveza ukuthi zifihliwe incwadi thizeni conversation no statistics eSouth Africa ngoba so ingakho sizalazo sizokwazi ukubheka ndawo. So 31% live with both parents. Bese ukuthi 45% weyingane not abafana weyingane 45% ihlala nomama kuphela. That is close to 50%. Sinama families in South Africa whereby ingane ezu 45% zihlala nomama obaba abekho for different reasons. Yabo? Kunomama bahle nengane ezinye zabafana ezinye zamantombazane kodwa baba abekho kulelo khaya.
That is almost 50%, which is big. Yabo? Ungacabanga ukuthi kulo 50% ke ilezi ke ehleli nobaba cha. Kusazoba west kakhulu. Kuno 80% weingane ezingenabo abazali. Akekho umama, akekho ubaba. Ezinye zihlala emakhaya, ezinye zihlala ke endaweni la kugcina khona ingane ke eziyinandana. So 80% weingane South Africa azinabo abazali. Nakho bokusuthusa kakhulu. 64%, that is more than 50%, of children do not live with a biological father. 64%. More than half of ingane in South Africa azihlali no biological father. Sitting the states away. In the flow, which is in our current situation, this is 2024, 2025 stats. So this is recent. So I already did that. This is recent. 65% were in South Africa as a child of biological father. Biological father. Sibayekela abamhlanga sebelele. Yeah, sibayekela basebelele ngoba it was not their choice. Kodwa laba ke abaphilayo kwenzeka kanjani umuntu uyaphila kodwa ingane yakhe akahlali nayo. Yabo? So 64% is a very large number. So siyabona ke manje ukuthi isimo sibi kangakanani. So 42% omakhaya in South Africa uthiwa ke uhleli nobaba. Okay. Now, kodwa kufanele sibheke ke bafowethu ilento ethi kusho ukuthi kukhona inkinga ekhona okufanele siyilungise ngoba uma ngabe singayilungisi manje iyakhula. That's the problem. Iyakhula. Kufanele sibe nama systems ukuthi how do we make sure ukuthi lesimo lesisilungisa nje emphakathini wethu wasithela yini esingayenza ukuthi senziqiniseke ukuthi bekuya umsebenzi. Yeah, la sikho la nihleli khona nje senza kanjani. Right? So which means ke kufanele siqale sibheke eqala lezi zinto zabafana ezikhulayo ukuthi sinawo nama programs zokuyiqeqesha lezi zingane ukuthi sibe ubaba kusasa aba right. Yabona? Sibafundisa kanjani ama values ukuthi hayi mawuyinsizwa phela awuhambi umithisa nje ushiye. That is in actual fact ngesizulu lokho ngesizulu sithi ukunukulo. Yeah. Ngesizulu ukunuku. Yabo? Uyinu lento ndomaza nje. Yabo? Mawuyindo uyahlonipha imbewu yakho. Yebo. Uyahlonipha imbewu yakho uyitshale endaweni right. Mawuhamba utshala ushiya ubizwa ngenu ngoba manje ushuthi wena uhamba ushiya khona igama ecishe basebenzisa okay lisizulu nayo sitla uhamba ushiya wena yabo manje awukwazi ukushiya nje ngoba manje le ngane yake ke ngoba even wesima wengane yomfana ngoba leyo ngane yamdinga baba ezokwazi ukubukela kuyena ezokwazi ukufundisa kuyena. Akubeke kumastats sibheke manje i-risk ukuthi izingane ezingakhuliswa obaba zikuyiphi risk. So lokho ekuzokusho uba usimele sekwathina nanokuthi ke sibheke nathi emphakathini wethu ukuthi akwenzeki. Asisho ukuthi zonke izingane ezingakhuliswa obaba zinjalo but masithi risk sisho ukuthi maningi amathuba ukuthi leyo ngane injalo. Uma ubaba engekho. Kodwa ukuthi sonke sibanjalo sibonile ingane ekhuliswe omama ezinye zakhula zaba amadoda. Astro zakwazi ukubheka imizi sayiphatha kahle zafunda zikhona ezinjalo. Kodwa uma ngabe mhlambe njengendoda ngizalisa bese ngiyashiya
i-risk engifaka leyo ngane kuyona ingakanani bakuyingane mfana. Unfortunately nezamantombazane seziyangena kulama risk. Buka manje ukuthi ingane zamantombazane iphuza kanjani utshwala. Zidla kanjani ama-drugs. So akusebona abafana kuphela. Nabo but ke namhlanje sibhekise kubafana. Number 1, i-risk ekhona eqala ye-academic underachievement. Yebo. Ingane uma uba bengekho uluthi ngeke isikole. Yebo. Ngoba kunento eyenziwa ubaba ekhaya, ubaba oqotho uyakwazi ukuthi afake i-discipline ekhaya ukuthi hamba esikoleni. Yebo. So this academic underachievement isho khona ukuthi abanye drop out from school abathola ukuthi nje abenzi kahle esikoleni at all. Agcina omunye esiduba ngempela isikole ngoba uyabona ukuthi akuphaseki uyazama ukufunda akufundeki. Number 2, behavioral issues. Izinto lezi siyibona nje emphakathini lapho uthola ukuthi ingane mfana indlela eyiphethe ngayo iphethe ngendlela engekho right. So those behavioral issues usho ukuthi indlela yokuziphatha, indlela enza ngayo izinto, wenza izinto ezirong. Abanye basemajele namhlanje ngeke ngelinye ilanga babusamwe ngangizwe ngiyokhuluma lapho uzifika. Mangithi ngiyafika I actually nearly cried that day. Ngathi ngakhala ngenyembezi. Uma ngithi ngiyafika, okokuqala nje i-security yakhona. Yebo, it's very tight. Ufika awupaki ngasemnyango, imoto ishiya lapha, uwokhe. Ngoba bayifana ubonakala ukuthi yabo nami udeza. Ushiya lapho ukuthi imoto uwokhe. Uma ufika first door nje ungena, uthiwa yonke into iphethe ishiya. Kyo imoto sefo yonke into maphaketheni ngikhipha yonke into ishiya. Ungena. Hayi baba Simelane angikwazi ama-gate avulwa. Singena uvule le ungena uthi uthatha naleli igate ayinsimbi. Magate ayinsimbi amaketama. Uyabona ukuthi awafiki lapho kunabantu. Usahamba nje la uvalwe khona nje ukuthi kunamagate ensimbi awafiki kubantu labo oya khona kodwa amagate nje avalile atshela ukuthi ukwindawo manje. Insizwe nensaphula ijela sendawo la. Angihlala khona ngaya one day ngabuya ngisuthi. Ngabuya ngisuthi ijele ngathi yeyi endawo le yazi uqhaqhaza imvakashini uqhaqhaza njalo. Kunendawo nje uma singena masifika ehall la bese yakhona. Sifica insizwe seyikhulile. Manje ngiyabuka ngabo abafana abancane. Bathi ngikhala. Teenagers. Awunje uma ngabe umuntu una 18 years eboshwe wafaka eWestville prison. Wenze lokho. Westville KZN is a maximum prison. Yes. Yebo. That's a maximum prison. Umuntu una 18 or 17 years ofakwe eWestville prison. Yiliphi icala lenzile umuntu? Adudlulile. Ubulele. Yabo. Ka hijacking mhlambe ngoba ijele langa kube incane alimlungele. Mncane kodwa lo. Kodwa fanele ufake le jele elikhulu kunawo wonke in-province. So that shows ukuthi ukhona inkinga ekhona. Manje labafana bahleli lapha bavalelwe insimbini ezinje bavalelwe ngamaketama abafana abancane ukuthi these people they should be school abanye fanele basema university abanye fanele babe bakhuliswa obaba abanye basemakhaya kodwa bavalelwe lapha ejele. Angisayikhulumi angazi ukukhona la mhlawumbe umuntu owake wabasejele waboshwa. But ikhona bafuthi into engayibona ngomuntu oboshiwe. Yabo mangabe sifunda iBhayibheli, iBhayibheli lisikhombisa isithunzi somuntu ukuthi singakanani uNkulunkulu. Uzathi I think Psalms chapter 5 la ithi khona umuntu ungaphansana kaNkulunkulu. That means umuntu mkhulu. uNkulunkulu mebumuntu umuntu into enkulu akabuke ngendlela esibuka ngayo thina. Ngabuka mina mhlawumbe ngikudelele ngithi hawo ubukele ekhehleleni.
Yazi ukuthi uNkulunkulu even noma kuthiwa ingane uncane kodwa uNkulunkulu akanayo ingane because your spirit is not a child. Yeah. Yebo. Yes, namhlanje mhlawumbe ngiyabuka ngaphandle uyingane encane mhlawumbe usana 14 years old. Kodwa uNkulunkulu bebuka wena akabuki 15-year-old. uNkulunkulu ubuka umuntu, hayi ingane. Yeah. Yebo. That's why uGideon waqhamuka bethu uNkulunkulu wena uyiqhawele namandla wathi hayi kanjani ngicane ngiyahlupheka angilutho wathi uNkulunkulu akubuki le ubukayo. I'm looking at what is inside of you. So kusho ukuthi ngaphakathi kuwe uNkulunkulu ubuka into esingayiboni. But uma ufika kwethejele ubuka umuntu ubona ukuthi isithunzi sakhe sonke sikhishiwe. Uthi bambuka kanje ukuthi ayingeke. Akakwazi khona engekho. Yabo? Usehlele ejele mhlawumbe for many years. Ukhona into engekho kumuntu. Kunesithunzi sakhe esiminyaziwe njengamanje njengelenje. Hayi ukuthi kunjalo but indawo akuyona. Nendlela aphethwe ngayo. So uyabona ukuthi uma ngabe sithi umntwana okhula engenababa ngempela ngagcina ejele. That is the worst place. Ongathola. Ungcono ukuthi usesibhedlela umntwana usejele. I promise you. Sibhedlela ungcono abantu basesibhedlela kuloba sejele. So these behavioral issues ayavela abantwana bekhula ngaphandle kwababo. Okunye ke ama mental health struggles. Abantwana abakhula bengenababa uyabathola abanye sebedla ama drugs behlele emaqoyini bengisaphile kahle nasemakhaya. But into edala lokho kahle kahle ukuthi usuke ekhaya ngoba uba bengekho wasithola esemqoyini wasithola edla ama drugs akulimaza yini. Kube khona omunye ongena ku depression ngenxa yokuthi enhlizweni yakhe deep down langazelela ubaba. Kodwa ubaba akekho. So then iswathola umuntu usene stress, umuntu usene depression, umunye useqala ukuba nama mental health condition ngenxa yokuthi ubaba akekho. So i-risk leyo abayo njengoba kusho hayi ukuthi bonke babanjani but usuke ekwe-risk ukuthi nawo umqondo ngenzeka angaphili kahle. Enye is substance abuse. Yabo? La khona ngempela kuyenzeka bathola bengena early bona kuma-drugs. Again, drugs. This is how much teenagers, even at 12, find a 12-year-old with drugs. So when we go baba, we are exposing that with these drugs. You are telling everywhere. Yeah. Yeah. Even alcohol. We ask ukuthi dala abantu babephuza utshwala ngoba bejabulela. Yebo. Kodwa manje khona abantu sebephuza utshwala ngoba begcibana inkinga. Okay. So nalo mfana indlela aphuza ngayo akaphuzi ngoba ehappy. Yes behleli nabangani bakho bayajabulela kodwa akekho happy. Into ebenza aphuze kakhulu utshwala uzama ukugqiba lento ukuthi ubaba akekho. There's a void phakathi azama ukuyivala. So aphuze kakhulu utshwala uzakhohle lestress sokuthi ubaba akekho. So it's not everyone who phuza utshwala ngoba ejabulela. Abanye, that is why abanye they choose to stay drunk. Ahlale bedakiwe. Anytime. Usho ungafike ekuseni u7 uthola idakiwe. Why? Because me sober vela kuhle. Vela kuhle ekhaya ngoba ukuba sober kwakhe kunenza ukuthi acabange zonke lezi zinto. Ayicabanga. Yebo? So omunye uthola ukuthi ngenxa yokuthi ulangazelela ukuthola ubaba agcina omunye ngempela esithatha steps ukuthi ahambe ngomfundo baba. Yebo? Ahamba yomfundo baba. Umbuzo ukuthi yena ubaba la yena akacabange ukufunda into. Kusukuma ingane yofuna umzali. It should be that way. Yeah. Ubona ukulimala ingane. Kufanele ngabe ubaba ozihluphayo. Ingane yami ngasiphi. Usuke ingane yofuna ubaba. One of the worst experiences I've heard about engake ngizwe ngawo insizwe iphuma yofuna ubaba. Yathi nifika kubaba wami. Baba wale angikufuni empilweni yami.